Sanamukela Weekend Sunny TV. Mawumusha kule channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi sisawakhiqiza. Nganza amathongo namhlanje ngizokhuluma ngesihloko nje esithini inhliziyo yami. Ngikhuluma nani izangoma, ngikhulume nani abelaphi abasiza iy'ngane zamathongo ezisuke zize kuthini. Khona isimo engiqondana naso la. Abantu abaningi kufanele badle inkambi mangibheka ade sebefika kumina ababe sebedlile. Ngithola ukuthi bafakelwe inkambi kodwa bangafakela iphakama. Angithi iphakama phela manje livusa abantu abadala lenze le mithi iphakame kahle ikwazi ukusebenza nalo okade bophekile nedlozi kade lidinga ukuvuswa livuke kahle. Manje inkinga iba lana khona amaphakama ahlukile, khona elaphezulu, khona elamanzi, khona elaphansi. Into eyinkinga uzothatha umuntu wamanzi umfake iphakama laphansi, uthathe lo nephakama laphansi umfake iphakama lamanzi, lo amanzi umfake iphakama laphezulu. Ngiyacela amagobongo siwathaye kahle, ngiyancama ukuthi ube umaster wento eyodwa nokuthi ube u-knower of everything but being a master of none. Kubalulekile ukwenzisisa yonke into. IBhayibheli liyasho lithi whatsoever your hands find it to do, do it well. Ngoba usuke unenhlanhla makuza umuntu noma ekufonela ethi ngicela ungilaphela abantu basekhaya. Lapho usulapha a whole nation sukusidepende kuwena nobuchule bakho nethongo lakini ukuthi uzobalekelela. Angisho ngingazi yonke into kodwa lo encane enginako ngize sixoxe khona la. Kubalulekile usinetwork sazi ukuthi ikuphi kufanele sikwenze, ikuphi engafanele sikwenze. Okunye ngifuna ukukhuluma nganzethongo. Mawukuthi usuwadlile amagobongo waya emfuleni waya entabeni impilo yakhe iyashintsha. Wayibona ukuthi sekuyalaleka usaguli noma amaphupho eseza kusuke kuchaza ukuthi ithongo sakuthwasisa. Kodwa uyabona ukuthi kade ujahwa yikhali kuphela imali sesishintshile isimo sempilo. Ingoba ithongo la kusuke selihlambululekile seligezekile sikwazi ukunika ezinye izipho ezibona ufanele zikuneqala. Ukhumbule umzali malibona fanele likunika amathenda, likunika iy'moto, likunika iy'nhlanhla, likunika ugazi, likunike impilo ende lizokunika lokuqala. Hhayi sonke isikhathi ithongo uzothi angimnike isikhwama manje, angilinganisi. Khona omunye umuntu ithongo lithi ngizomnika iminyaka 2 yokuthi asebenze. Ngoba lo neminyaka 2 yokuthi asebenze mase yaqeda le emhlabeni simthatha ekhaya. Angeke ngidileye isikhwama iminyaka ewu-45 aphile ngenhlanhla abe nemoto abe nayo yonke into, aqhubeka wagqoka amabhayi. Yebo azizwe iy'ndlebe ukuthi ziyakhala, yebo ezwe ukuthi cha amaphupho asaqhubeka kodwa sekuvuleke yonke into. Ngisho mina umuntu osedla amagobongo adingwa abantu abadala ngokulandelana kwawo wonke ngendlela. Ngiyangizwa ithongo lihlakaniphile liyakwazi ukuthi okay ngoba unomsebenzi iminyaka 2 asibise iminyaka aphile impilo yakhe ajabule simvulele inhlanhla. Soqala ngesipho sey'nhlanhla, ngesipho sokuthandeka, ngesipho samathenda, ngesipho somshado, ngesipho sokungaguli. Mase sigcina ngesikhwama ngoba vele simsutha uyeza mase siyamthatha ahambe. Omunye umuntu athi nje engenwa abantu abadala bamnika isikhwama kuqala ingoba umsebenzi wakhe mude ngaleyo ndlela. Malibona ithongo ukuthi malikunika umsebenzi manje uzosebenza u2 years mase uyashona lizodileya. Ngoba ukuzala kwakho la ulungiselela abantu bakini abangasekho. Wena uyinsika, wena uyiphila. Ngesikhathi ulungiselela abangasekho abasekhaya bayalulama nabo kuvuleke izinto zabo. Ingakho ngeke ngiphatheke kabi uthola umuntu athi ngiyabaleka mina. Angingeni abantu abadala ngeke ngibalungiselele. Ekhaya bayahlukumezeka abantu, abawomoya bahlukumezeka ngoba wena ukhe usubaleke. Asesi mina ngabaleka ngaba ngikho la siyakhuluma, ngaba bekho abantu esengikwazi ukuthi ngibalekelele ngosizo lomdali ukube ngaqhubeka nempilo yami. Njalo uma kukhona isipho esikuwena ukhumbule sosiza ination eningi kabi. Uyazi mina ngincama umuntu ozama ukuthi enze kahle abe indodana kulamathongo eza naley'ngane. Ngoba angenza umzekelo mina ngeke ngifonele iy'ngane zisemkhulu ungayigibeli inqola yomlilo, kuthiwa ungayigibeli ibhasi kufika abantu abadala uthi abayithi abafikanga kumina. Ngithi uma ngiphahla ngibheka bathi omkhulu ingane ikhulumile nje
ungagibeli namhlanje gibela kusasa, noma ungayithathi le thatha le. Manje kuthiwa ngenza kabi kulabo bantu, lelo thongo ngilibona izathu ukuthi likhulume nami noma lingixwayise. Masibona ingane zamathongo asenzele abantu abangabonakali ngamehlo kahle. Uyazi indlela ithongo ekusizana ngayo. Mawuhlose ukwenza kahle ngempela ungaphatha imithi eshodayo noma uphathe imithi enganele. Uhlanganisela ingane yethongo kodwa ngoba liyabona ukuthi inhliziyo yakho ile ingane ifuna usiza. Bahlangana nabakini kanje kubhoboka izinto alapheke umuntu. Ngoba yonke into ihamba nomoya nenhliziyo ne-intention yakho. Ngibuye lapha. Umuntu odinga iphakama lasemanzini mufakele lona. Odinga iphakama laphansi mufakele lona. Odinga laphezulu mufakele lona. Senze kahle. Ngiyabonga ngezethongo bengisa ngixwayise lapho. Makhosi amakhulu.